Yaba mfowethu, lutho udaba. Don't trust anyone. Ungamthembi omunye umuntu. So njalo sonke angithi. Thanini, yay. Right. Ngifuna ukuchaza namhlanje ngeke ngibe mude. Ngifuna ukuniprofetha nonke la namhlanje nonke. Namhlanje ngiyanitshela ukuthi ngithatha obani namhlanje. Ya, ugogo abaniloyayo namhlanje kumele bazi. Yabona uma ufika ngakini, asambe la ukhulele khona. Wena obuka ividiyo njengamanje. Semoyeni manje. Yabo lo gogo lo nenhliziyo embi. Inhliziyo yokuloya. Uyena okuloyayo. Okanye lo mkhulu okanye lo bhuti okanye ubani. Yena lo ocabanga ukuthi akuthatha uye loyo okuloya. Ongakuloyi yilona ocabanga ukuthi akakuloyi. Yaziwa ngisho kanjani? Ingoba sonke sicabanga ukuthi labantu abasiloyayo yibo abasiloyayo. Kanti akubona abantu abaniloyayo. Abathakathi bahlakaniphe kakhulu bafana bakithi. Basebenzise enye imethod enzima kakhulu. Shuno omkhulu kakhulu. Shuni kaSathane. Sathane phela unomunye ushuni. Shuni kaSathane. uSathane wayeculela uNkulunkulu. Dala singakabikho sonke la emhlabeni. So, bafowethu lalani la. Umuntu ozokuthakatha yilona onenhliziyo enhle kakhulu ongenankinga nje nokunikeza imali. Ya. Ongenankinga nje nokuthi umuntu nenkinga ahamba agijima azaphuke. Lowo muntu loyo unamanga, umhlebi, somaqhinga. You understand? Umdukisi. Ya. Lo muntu lo bafowethu ungamthembi ngenxa yana, ngenxa yokuthi uzokuyenga impilo yakho yonke. Abhica abanye abantu ukuthi bayathakatha, abe umngani wakho kanti uzokuthakatha kwesikhathi. Uthola ukuthi unemoto, uzokuloya nje akunikeze transport, azakunikeza imoto yohlala kwakho. You understand? Ufuna ukuthakatha lowo muntu. Ukuze abaprofeti nezinyanga mazikutshela ukuthi uMasipisi uyakuthakatha, lo Masipisi okuyena okusizayo. Masipisi uyakuthakatha wena self uthi awungeke. Ubulele lento okuthiwa i-mindset. Uthi awungeke. Uyabona le moto engize ngayo uyena. Uyabona engikudlile nalo petrol engihamba uye. Ingqondo zakho zokutshela leyo nto le in a second. Ikutshela konke ukuthi awu umuntu oyikhandla ngami. Ungibangisani ngoba nginalutho. So leyo muntu ugijima. Uma ufuna ukulungisa iplug thizeni kumele wazi ukuthi i-weak point yayo ikuphi. I-switch ukuyicima ukuthi ingaconnect ikuphi. You understand? Eyomuntu i-mindset. Before ngikuthakathe ngibulala i-mindset qala. Ngikuphuca ubuwena. Usidawuthe wena ungazazi uyimpumputhe. Ya ungaphindi ubone. You understand? Right, ihamba kanjena ke lento bafowethu. Lento ihamba kanje. Lo mama ozofika kuwe abe nenhliziyo enhle kakhulu. Uvalo kubi ukuye ngezinto ezinhle because uyazi ukuthi yena mumbi. Lo muntu ozofika kuwe lo ngenhliziyo enhle uyena umuntu okumele ukuthi umqaphe kakhulu. Bheka kakhulu lo muntu akuphuca nje impilo yakho. Yabo lo muntu ocash talk. Ozothi uma ubheda akutshela ukuthi fusek. Uyabheda suka la futhi uyanuka ihlamba. Ya, uyu umuntu right lo. Akanankinga nawe nandaba nokuthi uyakwata noma uright okanye sinjani. You understand? Ya, lo muntu loyo u-dangerous manje kuphela manje sabangane futhi manje. Akanasikhathi sokuthakatha because ebusuku nilele lapha ngixhumana noNkulunkulu le. Akekho. Ubhizi kakhulu. Okanye ukhathele ulele. Mina yonke kade ethel peace kubantu. Akuthuke manje ukutshela indaba zakho manje ukuthi uyabheda, uyeke ukubheda ube right. You understand? Uthakatha ngaleyo ndlela ke leyo muntu ngomlomo. Leyo zothi mangabe kuthethwa indaba yakho uthi mhlambe sikhuluma indaba yakho mfana ayi umoshile umithi isingane yakhe. Athi hayi ingane zisakhula. Hayi ingane zisakhula nathi nje ngikhumbula ngelinye ilanga. Yavusa istory. Uzokubamba uyazwa? Uyazi la zokubamba khona. Akekho umuntu kulomhlaba okumele amoshe angajezi. You understand? Kuthiwa myekeni emoshile. Kungcono ukumoshela yena uNkulunkulu. You understand? Kunokumoshela abantwana bakaNkulunkulu. Kumele ujeze.
Uyayizwa leyo nto? So ozokuthakatha uye lo ohamba isonto everyday. Bantabami, hawu ngane zami, hawu nayo imoto hambani. Eyi kodwa niyangihlupha ngokuthenga utshwala njalo. Kanti nizoya nini esontweni? Uzokuthakatha lowo muntu because unenhliziyo encane ingakho esontweni, ufuna ukuhlezi evuselela unembeza. Bese kuba ney'nkuzimalanga ophungale nje, aziyisidala esontweni, kodwa zinawo wonke umoya kaNkulunkulu. You understand? Mina la okunesiphithiphithi khona ngeke uze ungithole, hhayi. You understand? Yingakho umuntu ongeke aze akuthakathe uzofuna ukukutshela indaba zakho manje uyiyeke leyo nto leyo. Uma ungafuna ukuyiyeka akwenze, uyiyeke henkani, because wena oncane uhamba naye, not yena afuna uhamba nawe. No, wuwe ofuna uhamba nami, mina ngifuna ukuhamba nami, anginandaba nokuthi uhambe nami. Uma ufuna ayikho khona lokho sizokwenza-ke ngoba uyafuna. You understand? So banjalo-ke abathakathi. Umthakathi yilowo ongacabanga ukuthi ngiyazi akuthakathe, banishaya nge-strategy. Ozokuthakatha yilo ongiyazi akuthakathe yilowo omumbi ucabanga uzokuthakatha. Ingakho abelungu bafanisa usathane nomuntu omnyama, bona bazifanisa nojesu. Beza la e-Afrika bephethe leso sithombe, thina sazonda imizimba yethu, sathemba bona basiphuca umhlaba, basiphuca thina. Kumanje thina buka sesibamhlophe mayelo bone manje. Bajove ispem esizozalwa kwi-generation ezayo, basiphuca ubublack. Yebo sasi-black, but bakwazile ukungena nezinto ezama-chemicals. Lokho sokukhuluma ngelinye ilanga. Thank you very much.